Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkhalele udakiswe owayintombi yakhe maqede wamnquma ngesikhulu ehluku. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Uboshe sekubhacene emthwalume ngolesibili solo ngokunquma intombi ahlukana naye. Kade ibusisa nabangani bayo ngotshala inanda ngomgqibelo ebusuku. Unkosikazi Nompilo Dumo beneminyaka engu-26 kuthiwa ubenezinyanga ezine nje vo ezithwele. Kuvele ukuthi wayihlalele nabangani bakhe beziphuzela kubo. Kukhona nengane yakhe beneminyaka emihlanu ngesikhathi ebizelwe ekamereni ngowayeyisoka lakhe. Kuthiwa wacela kuba beyoxoxa nokuyilapho kusolala ukuthi wambulalela akhona ngaphambi kokuba ashaye achithe. Ngosuku lesigameko kuthiwa umsolo wayengaphuzi kodwa wayilokhu egcinxe uNompilo nabangani bakhe ngotshwala bathengele. Kubangani baNompilo abane kuthiwa oyedwa wayengowesilisa. Wayilokhu ke emnika nomthunzi wenkukhu kuba abhema nokuthiwa ke kwaholela ekutheni lo wesilisa azumeka alala. Omunye wabangani kuthiwa wasola ukuthi kungani Nompilo nomsolo sebehlela isikhathi eside egumbini lika Nompilo. Wasukuma yobheka wafica umufi egwaza umgila emnquma nakwelapho aphuma khona abaleka. Kuthi umsolo wafika endaweni ehlala kuye emqasheni kaMashu ngezitatha ngesonto ekhala ngokukhathala. Ukusa kwaziwa nguye washaya wachitha wangaziwa ukuthi ushonephi. Unina omncane kamufi unkosikazi Zanele Mthembu uthe ngesikhathi bethola ukuthi umsolo useshaya utshani babikela amaphoyisa babe sebefaka nesithombe samsolwa ekhasini lika Facebook. Ngolesibili uthi uthole ucingo oluvela komunye obeyifihlile inombolo yakhe wathi uyamaza umsolo ukuthi ukuphi. Babeke sebelayela amaphoyisa la okunomsolo khona. Ukhale ukuthi kubhlungu kakhulu okwenzekile njengoba ke umgilwa ushiye umndeni kanye nengane yakhe eneminyaka emihlanu futhi emndenini akekho noyedwa osebenzayo obengazi ke ukuthi izinto bazoyimisa kanjani. Kuphoqelekile ukuthi ingane izoshiya esikoleni yotholelwa isikole esisha. Okhulumela amaphoyisa kaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kuphenywa icala lokubulala estation samaphoyisa eNanda. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba olubhlungu kangaka.